Sanibonani bakwethu uKing Nuba lo ocula kahle ogqoka kahle une company enhle futhi King Nuba Media iCEO yakhona ne-founder yakhona iKing Nuba Media ne-manager yakhona iKing Nuba Media futhi aphinde abe yi-artist layo iKing Nuba Media. Bakwethu la sengithola ama-email avela kumanye ama-artist afuna ukusijoyina la. Njengoba nazi nani ukuthi liqembu eselithanda ukukhula kakhulu ezweni. Njengoba sesithanda ukukhula kakhulu abantu baye bafise ukucula nathi baye bafise nabo ukuba ingxenye yale company enkulu eyenze imanga esazokwehlukanisa unyaka yenzo kuhle njalo. Angizoba mude kakhulu lelo cala but engizokusho ukuthi sithole i-email kwiKing Nuba Media evela kwelinye lama-artist aseThekwini. Besicelo salo bekuwukuthi nalo licela ukujoyina lizosebenzisana kanye nathi njengoba nazi nani futhi ukuthi sinamaqembu amaningi la ekhaya, sinabo King Nuba, sinabo Olili Nuba, sinabo Mtapolwazi uyaba u2 twice naye kwe-rap, uLili Nuba naye uya-rap. Ngakho-ke lelo artist lizosiza la ukuthi siphusheni leli side lani le-rap. Bakwethu i-artist lenu esizonathulela lona namhlanje elizongena ngaphasi kwethu kuthiwa uSkuvaxa njengoba nazi nani ukuthi uma ungena kuleli qembu lethu kumele ube negama lakhona. Sithe-ke asithi ukulipha igama i-artist lethu kuzoba ubani bafana bami? uSkuvaxa. Ya, uSkuvaxa. Ya, njengoba nazi ukuthi sinabo phaxa sinabo bani ngala ngiphethe uSingcabhethi ngapha ngiphathe uMtapolwazi abafana engicula nabo. Yena ke lo muntu uSkuvaxa uzosebenzisana nathi kuleli side le hip hop, athathe ingoma zakhe asezenzile azenze uMaskandi kwiqembu lika King Nuba. Kuleli qembu la Nuba no2 twice uzosebenza kanye nathi kwi-rap. Kuleli la King Nuba sithatha ingoma zakhe sasishiya sisenze uMaskandi njengoba le esoyishaya nje esoyithatha kuSkuvaxa. Ngizoyithi nje ukuthi qaphu bese abafana bami bayongena ke. Sisazophila kahle, sisazohamba kahle, sisazophila kahle, sisazoqoka kahle ngele weekend ezayo. Sisazophila kahle, sisazoqoka kahle ngale weekend ezayo. Le weekend inkulu le weekend inkulu kakhulu le weekend. Le weekend inkulu le weekend inkulu kakhulu le weekend. Sisazoqoka kahle le weekend inkulu, sizocula kahle le weekend inkulu kakhulu le weekend. Sisazoqoka kahle le weekend inkulu le weekend inkulu kakhulu le weekend. Sizocula kahle le weekend inkulu, siphuze kahle le weekend inkulu kakhulu le weekend. Sisazoqoka kahle le weekend inkulu, sicule kahle le weekend inkulu kakhulu le weekend. Le weekend inkulu le weekend inkulu kakhulu le weekend. Sizocula kahle le weekend inkulu, siqoke kahle le weekend inkulu kakhulu le weekend. Sisazoqoka kahle le weekend inkulu, sidle kahle le weekend inkulu kakhulu le weekend. Sizophuza kahle le weekend inkulu le weekend inkulu kakhulu le weekend. Le weekend inkulu le weekend inkulu kakhulu le weekend. Sisazoqoka kahle le weekend inkulu, Kubuka lapho ngowani le weekend inkulu kakhulu le weekend. Sizocula kahle le weekend inkulu, sidle kahle le weekend inkulu kakhulu le weekend. Sizophuza kahle le weekend inkulu, sihambe kahle le weekend inkulu kakhulu le weekend. Le weekend inkulu wema le weekend inkulu kakhulu le weekend. Le weekend inkulu kakhulu le weekend inkulu kakhulu le weekend. Le weekend inkulu wema le weekend inkulu kakhulu le weekend. Le weekend inkulu wema le weekend inkulu kakhulu le weekend. Le weekend inkulu
le weekend inkulu kakhulu le weekend le weekend inkulu wemo le weekend inkulu kakhulu le weekend sazogqoka kahle le weekend inkulu sidle kahle le weekend inkulu kakhulu le weekend sazophuza kahle le weekend inkulu wemo le weekend inkulu kakhulu le weekend wow le weekend inkulu wemo le weekend inkulu kakhulu le weekend wow le weekend inkulu wemo le weekend inkulu kakhulu le weekend bakwethu ikanje ingoma yethu esongiphela yona ezofika noSkuvaxa okweqembu lethu esolisungula manje njengoba nazi nanokuthi sebenza no-artist amaningi. Siyabonga kakhulu, sazoqhubekana njalo nje sinibusise ngomculo omnandi obuyisa ithemba.